ngempela anguzwanga uphuma ngawubona usuhamba phambi kwami usubuyela kuJesu ngehla esihlalweni angazi ngehla kanje ngayibona sengiyiphansi wehla uJesu esihlalweni wahamba nami wathi hamba phuma na indlela ozohamba ngayo usheshe ufike ngoba maya kuma ungathi uhambe ngendlela oze ngayo yinde phuma la kwavuleka uyavuleka le ndawo ngabona emhlabeni kukubi kuluthuthuva ngathi kushunqa intuthu kukubisha ngakhala ngavela nganje ngomuntu owayo ngagcina ngiwa kwangathi ngiyaxuma ngehla ngagcina lapho ngaphaphama ngiphaphama umgqibelo ntambama ngo-4:30 ngihambe ngo-4:30 uLwesihlanu kwabanjalo-ke ngimileke nginey'nkinga-ke eziningi angikwazi ukuhamba ngendlela engidinga ngihambe ngayo ngihambe ngibe ngiphelelwe imali ngingabi nayo imali yokuhamba ngihlale phansi ngingawenzi umsebenzi wenkosi ngihlale phansi ngiyithole ngihambe ngiphinde ngihlale phansi ngingakwazi ukuhamba ngiyahamba-ke amaze engithumele kuwe anginike imali ngiye eGoli ngiye kuphi iGoli lonke iGoli njalo ngihamba ngikhala ngiyahlupheka-ke ngoba abeze bamelelene nami ngiyamnxusa kuJesu namanje angiphi imali yokuhamba ngenza umsebenzi nangoku usathane esengishaya ngigwaza ibhande lesukesi la unyaweni kade ngihamba ngenduku kumanje nje ngisanda kuyiyeka induku uma ngikhala ngihlezi esitulweni ngisesontweni endlini ezingaphandle kwesonto ngikhala kubuhlungu ngifuna ukungena embhedeni ngingakwazi ukungena embhedeni ngeze umuntu ethi kimi ukuthula makubekwe Mariya ngaxaka ukuthi emnyango ngoba kuvaliwe ungenephi lo muntu ubushe eduze nami ngabheka uma ngithi ngiyabheka hawu yingilosi mina angilele ngihleli ngifuna ukulala yathi ngithunyiwe kweMariya uthi ngizobuthi ukhalelani kangaka ngathi mina ngixakekile ngiyagula umlenze ubuhlungu nohlangothi lonke angikwazi ukugibela embhedeni ubuhlungu yathi kuwe ngikuthiwa ngikutsheni ukuthi uceliwe uSathane wavunyelwa ngawe ukuthi akuthinte kodwa umphefumulo angawuthinti ingakho ubuhlungu kuthiwa ngikutsheni ukuthi khuleka ungaphezi ngathi mangisula inyembezi ngithi ngizoyiphendula ukuthi kobanini ngase ngingedwa iminyaka-ke ngigula iminyaka esimningi angikwazi ukubala ngigula ngingakwazi ukuhamba ngihamba kancane ngihambe ngenduku ngihambe ngenduku ngiyokwenza umsebenzi eThekwini ngihambe ngenduku ugcine manje hayi nemali ayikho ngaba indinga sithebene njengathi ngizokwenza njani inhlupho-ke zomuntu ohamba noJesu ziningi ezehliswa isitha sobunyama ngiphelelwe imali athi unginikile uJesu imali kufanele ngidle kufuneka ngithenge lokhu nalokhu iphele imali mhlawumbe ngingasukumanga iphele imali mhlawumbe ngisasume kabili kathathu iphele imali ngihlale phansi kumanje nje ngisenkingeni ngiyayidinga imali kodwa ngazi ngibheka amehlo amabheke kuJesu ukuthi uJesu akangiphi imali ngikwazi ukuthi ngenze umsebenzi wakhe umidla ekhaya kithi la ngizalwa khona nganginomuzi wadliwa yibhenki udliwelani ibhenki ngoba uJesu wathi mayesethi angiphume ngihambe sengithenga umuzi ngemali yasemsebenzini ingaphelele ngilinde ukuthi ngoba sengiphumile emsebenzini izophuma imali ngikhokhe yavela imali yangaphuma wathi uJesu angihamba ngathi inkosi angimele ngilungise kancane ikhaya ngishiye ingane-ke zinekhaya ngingabe ngisabheka emva ngihamba
imali yangaphuma indlela yathathwa ibhanki. Manje ngihambe ngiqasha imali yempesheni, ngihambe ngiqasha ngixakekile. Ngifuna umuzi angani ngizothatha apha nginayo imali yokwakha. Anginalutho esandleni sami. Amehlo amabheke uJesu. Uthi khona mangibuyele ekhaya ngithi ngiyokwakha ngizobakha ngani. Khona umjondelo engingawakha la wokuhlala ukuthi ngihlale bengisebenza ngizowakha ngani. Kumanje ngihlezi esontweni la ngiququbele khona. Ngicela uJesu ukuthi abe nami. Ngiyabonga. La ngisho khona ukuthi sizwe simnyama uphendukani. Phendulelani kuKristu. Akukho ungena ezulwini ngokwakho noma ngokukholwa kwakho, ulanda uJesu. Uma ungasivumanga isono sakho uyakwalasha. Jesus. Phendukelani vuma izono. uJesu anithethelele. Aphinde uJesu abe nani. Ngaphandle kukaJesu ningenze lutho. Ozani kuye. Phendukani. Yekani kwelula inwele. Yekani ukuzishintsha. Yekani ukudweba nifaka amacici emakhaleni, emashiyeni, engabeni, kuyo yonke indawo. Nenze yonke umsangano wasemhlabeni. Ngoba nizukungena. Nikhinde. Ngisho abafazi babefundisa bayiloyo nto ongayazi ukuthi thina uvela uxakeke. Bashaya ingubo eziveza amadolo. Awazi ukuthi kwenze njani. Bayizinto zonke. ngeNkosi. Konke lokho kuyisinengi sokuthixo. Buyelani kuJehova. Nisenokumthola. Wozani kuJesu. Nizomthola sengummeli. Uze buyele ijaji. ngeNkosi. Niyokwenza njani na? Ozwile lo myalezo akafinqe. Asukuma abuyele kuJesu. Ayisolo ngakwenzileyo. Yekani ukulula ingane indwele, nizishintshe ingane, nizenza amandiya namakhalathi kungewona. Buyelani kuKristu Jesu. Uyabuya masinyane. Ingabe uzophepha na? Woza kuye. Ngiyabonga egameni likayise lendodana. Manje ke ngiyathandaza. Baba egameni lakhe imngcwele. Egameni likayise lendodana nomoya ingcwele. Ngilapha Kristu Jesu. Ushilo umyalezo wakho. Baba baphenduka. Baphukulalela. Baphukuzwa ngegama leNkosi Jesu Kristu. Baphendukele kuwe. Bazisola ngabakwenzile. Bakukhonze egameni kaJesu. Woza Thixo ophilayo. Zibonakalisa ukhona moya ingcwele. Unabe endlini. Laba bakhola babizwa ngegama lakho. Nkosi baguquke. Bafune bakhuleke bafuna ubuso bakho. Akukho ungena ngomunye. Kodwa umuntu ungena ngalokho akwenzile. Egameni likayise nelendodana likamoya ingcwele. Ngawo uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Kuyehlukana nesono. Ukuze ungene embuso ehlukana nesono. Ungathi uyakholwa, uyandinda, uyafela, uyantshontsha. Wenza zonke izinto eziphambene, kodwa uthi uyakholwa iNkosi uJesu. Hayi, awuzungena mzalwane. Awuzungena. Woza kuye, usenokumthola. Woza uvula izandla kwabeza kuye. Bashiya konke beza kuye. Ukulindile akone. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Bayethe Jehova ngiyabonga. Amen.